abalandeli bakaMaskandi ngoba siyazi ukuthi abantu abavotela uKhuzani akusibona abalandeli bakaKhuzani kuphela, abalandeli bakaMaskandi othola ukuthi bathathe umculo kaMaskandi bawubeka phezulu, bakhohlwa abanye ukuthi angumlandeli uKhuzani, bathi thina siniqinisekisa ukuthi uMaskandi uphuma phambili. Bengeke ngizwe abanye athi umuntu uKhuzani ngimnikeza amavoti awu5, uGcokama ngimnikeza amavoti naye awu5, sekuyoba impumelelo ke sekuyobonakala ukuthi ubani oyaphambili. Leyo nto iyodwa ibikhombisa ukuthi sibeke igenre kaMaskandi phezulu, right? Zulu hlala samajaya Zulu lamthini ngisho ngokwesawesa Zulu hlala ngunanazi lokho futhi angushendezi. Binkulu kakhulu ingoma kaBig Zulu, ndlela leyo ukuthi uma ngabe ingoma kaBig Zulu ibuhlukanisile unyaka akekho bezokwethuka. Sonke besiyosho sithi hayi kufanele lengoma inkulu iculwa ngisho nanoma umuntu, ngisho umuntu onayo imali ubethu ufisa ukuba nemali enayo imali kawucabanga, yebo into engichazayo. So now ukuthola uBig Zulu elapha kusijabulisile thina, kodwa ngifuna ukuvela la ekuthenini khona lento ebizwa ngebuying power, ukuthi uma ngabe umculi simsupporta sengathi singangamsupporta kuphela ngokusho but siphinde simsupporte nangokwenza. Abaculi abaningi eNingizimu Afrika esikhathini esingaphambilini abakhulu bahambile balishiya leli belambile, sibathanda sibacula ingoma zabo sazi ama lyrics from the beginning kuze kuyofika egcineni, kodwa because besibathanda nje futhi bese sicabanga ukuthi ngoba nakho siyabathanda siyabacula banemali ke ngalokho sitshela banemali, but uyibuza ukuthi unemali eyithathaphi njengoba wena ingoma yakho uyidampa uya ko Tubidu uyayidampa khona ingoma yakhe, uya kula kufakaza bani uyayidampa khona ingoma yakhe, ungakhiphi lutho esandleni sakho sokuqinisekisa ukuthi lo mculi uyamsupport. Ngaleyo ndlela you are dampening the spirit salomculo, uyamchafisa ngesixhosa. Wenza nabafuna ukungena kwi-hip hop nabafuna ukungena kumculo we-rap bacabange kaningi, asiwini ngokuthi umuntu siyamthanda, siwina ngokuthi umuntu siyamvotela. So yikho ngizothi ke kubaluleke kakhulu ukuthi uma ngabe umculi simthanda siwuthenge phela umusic wakhe. Ngikusho lokhu ngoba nami ngomunye wabantu abakhona kwi-entertainment industry. I've got stuff that I'm selling, of which abantu abaningi they know my book in and out, but uma ungambuza ukuthi imalini akazi ngisho ukuthi imalini. Uyayidampa kwesinye isikhathi uyidampe uze uphinde uyiphotocopy udayisele nabanye, uthi hayi vele Mavundla bayoyithola imali, bayoyitholaphi umbuzo wami lo. So ke yikho ngithi ngiyafisa ukuthi kubalandeli ikakhulukazi beminye imiculo including nakuba bakaMaskandi uma bekhona abenza leyo nto, sengazi ukuthi okungenani ungathi nje awuthi uphela unyaka ikhona iqhawe elilodwa kungenani engawuthengela umusic wakhe. So umuntu masimthanda ngicela ube khona lo mqondo ukuthi asimsupport bafethu, asimsupporte ngokuthi siwuthenge, uma uthengwa simvotele, sibe nama campaigns okuqinisekisa into enjengaleyo. Yilokho ebengifuna ukungena kukhona, ukuhalalisela uKhuzani, ukuhalalisela abalandeli bakaMaskandi, nokunxenxa abalandeli bamanye ama-genre ikakhulukazi kwi-hip hop ne-rap ukuthi ama-likes ewodwa nokuthi ingoma siyicule kaningi kangakanani, sangena ama-campaign sayenza kangakanani, mahle kuyayikhulisa iprofile yomculi. Kodwa mase kuziwa kuma-competitions where we've got to sacrifice and vote, let us please vote to support lo mculi lo esikhuluma ngayo. In that way we would have grown and uplifted that industry because